Lezi ndaba zehora lesikhombisa sigwetshwe zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli Mbukeli ezinohlonze kusihlwa nje. I've got names with me, 5 of them. He opened a protection order against these individuals that are staying in that building in Zambezi because he was actually receiving threats from those individuals. Obhekele zokuphepha komphakathi eGoli uDokotela uMgcini Chwaku usedalule ukuthi umsakazi uWarwick Stock obedume ngelika DJ Waras osocongwe izolo ubengumuntu obesebikela amaphoyisa ngokuthola insongo amahlandla amahlanu. Preliminary evidence, including available video footage, points to a sudden structural failure, most likely triggered by a formwork or shuttering failure. Ungqongqoshe wezemsebenzi kahulumeni nenqalazizinda uDean McPherson usethule umbiko wesikhashana ngokudilika kwesakhiwo seThempeli eVerulam KwaZulu-Natal lapha okushone khona abantu abahlanu. And having said that, the application for bail for the accused is hereby refused. Inkantolo yemantshi yasePulukwane eLimpopo isisichithile isicelo sebhayili somculi welekompo lehlohonolo Chauke nodume ngelikaShebe Mabhena. uChauke ubhekene noxhaxha lwamacala okubalwa kuwone lokuzama ukubulala. Mbukeli sikubingelela sikwamukele indaba yenza kusihlwa enzethulo noxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangane limhlophe qwa ake sibheke ukuthi namhlanje ngikuphathele ziphi. Obhekele ezokuphepha komphakathi eGoli uDokotela uMgcini Chwaku uthi sekuhlonzwe abantu abahlanu okungenzeka ukuthi bayanindeke ecaleni lokusocongwa kaWarwick Stock obedume ngelika DJ Waras. uChwaku uthi uStock wake waya emaphoyiseni eyofuna isivimbelo sencwadi sokuthi bengasondeli kuye laba abahlala esakhiweni okusola ukuthi siduniwe iZambezi kwazise bese kunesikhathi ethola insongo. Ukuphepha komphakathi eGoli uDokotela Mgcini Chwaku uthi sebethole amagama abantu abahlanu okumanje baphekwa ngemibuzo ngokusocongwa kaWarwick Stock obedume ngelika DJ Waras. uChwaku uthi uStock wake waya emaphoyiseni eyofuna isivimbelo sencwadi sokuthi bengasondeli kuye laba abahlala esakhiweni esiduniwe iZambezi kwazise bese kunesikhathi ethola izinsongo zokusatshiswa. With me, 5 of them. He opened a protection order against these individuals that are staying in that building in Zambezi because he was actually receiving threats from those individuals. So today, the TRU is going to be questioning those individuals. Unxuse owesilisa uKthobe ehlala ehamba no DJ Waras emqaphile ukuba phumele obala lekelela abakwaSihlodlo ngophenyo. He's here, he's listening to me. I'm looking for him to really understand what really actually happened at that point in time. So yesterday, funny enough, he was not with him. And then he just went to show that company that was going to put some biometrics. They went there to have a look at that. And that's when now he was ambushed by the individuals. Alokhu engene njalo amazwe enduduzo emndenini wakwaStock ohlezi emanzini. But a wonderful human being. He was kind. He was good on air. He was a good DJ. He was also, he would call a spade a spade. I mean, some of you guys who've seen his podcast, you can hear Guti. He speaks his mind. He doesn't hold back. And it's always been like that. And obviously, when I heard about the news of his passing yesterday, it was quite a sore. Ungqongqoshe wezemsebenzi kahulumeni nenqalazizinda uDean McPherson usethule umbiko wesikhashana ngokudilika kwesakhiwo seThempeli eVerulam KwaZulu-Natal lapho kushone khona abantu abahlanu ngesonto ledlule. Umkhandlu obhekeleze kwakha okuyiwo oqhuba ucwaningo ngokudilika kweThempeli uthole ukuthi kunamaphutha amaningi aholele ekudilikeni kwalo. Ungqongqoshe uMcPherson uthi phakathi kokunye abafuna ukuphuthumisa ukutholakala kamakho kunguye obeqhubisa isakhiwo seThempeli kanye nenkampani athenge kuyo imikhiqizo sekuhlonzwe ukuthi bingekho ezingeni elifanele lokwakha okubalwa kuwo usimende nokhonkolo. It is vitally important therefore that we urgently track down the supplier and builder that use this material to stop this from happening anywhere else.
We have been unable to do so, but we are working around the clock to track them down. Umkhandlu obhekele uhlelo lwezokwakha ukhala kakhulu ngokuthi ukhonkolo obusetshenziswa ethempelini bungekho nhlobo ezingeni elamukelekile. And the sample from the lab test that we also conducted confirmed that the standard of concrete used did not meet the acceptable standards that are prescribed in our legislation. The third finding that we are making broadly relates to formwork. I think in most cases when building will collapse because of the pouring of cement that would be happening at the time. In this instance, the slab upon which formwork was being undertaken collapsed. The second issue relates to inadequate design of the assembly that was actually observed on site. The third issue relates to inadequate backdrop, which provides support during when concrete that is wet is being poured on the slab. Umasipala wethi kuthi ukwakhiwa kwethempeli akuzange kugunyazwe umkhandlu. Inkantolo yamantshi yasePolokwane eLimpopo isichithile isicelo sebhayili somculi weLekompo uLihlohonolo Chauke nodume ngelikaShebe Mabhena. uChauke ubhekene noxhaxha lwamacala okubalwa kuwona lokuzama ukubulala. The court further again referred to the submission by both councils and the state. They were quite informative, very clear and to the point. The court is further satisfied that the accused failed to discharge the honors that exceptional circumstances exist, which if considered by this court, it will be in the interest of justice that accused be admitted to bail. And having said that, the application for bail for the accused is hereby refused. Imantshi ePolokwane yethula isinqumo ekhale kakhulu ngoxhaxha lwamacala abhekene nomsolwa nendlela aziphatha ngayo emphakathini. As for the charges preferred against the accused, he more oftenly used firearms or knives, and in some instances clenched fists. The applicant has a propensity to commit violent offences. Kuzokhumbuleka ukuthi uChauke ubevele noxhaxha lwamacala abhekene nawo okubalwa kuwo ukushaya, ukubamba inkunzi, esebenzisa isihluku kanye nelokuzama ukubulala, lona ke okubikwa ukuthi sona sigameko sakamumva esenzeke eLadana ePolokwane ngenyanga edlule. Ummeli wakhe ubekhala ngokuthi uChauke uzophuthelwa imicimbi eminingi ebisivele ikhokhelo ukuthi anandise kuyo manje ngoZibandlela. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kalowo owake wethula ubufakazi kukhomishana kaMadlanga uMarius van der Merwe ebizwa ngoWitness D eBrakpan. uVan der Merwe wadutshulwa wabulawa phambi kankosikazi wakhe kanye nezingane zakhe ngenyanga edlule. The killing of Witness D, Mr. van der Merwe, as we have come to know now, is actually terribly unacceptable. We are devastated by his killing. And I've said to the minister, they must make sure that the investigation is thorough. They must leave no stone unturned. Van der Merwe wadutshulwa wabulawa ngaphandle komuzi wakhe eBrakpan mhla zi-5 kwephezulu. Lesi sigameko sokubulawa kwakhe senzeke emva kokuba ethule ubufakazi kukhomishana kaMadlanga. Ekuthuleni kwakhe ubufakazi mhla zi-14 kuLwezi nonyaka wadalula ngohlelo lwenziwa yikhulu zamaphoyisa omkhandle eGruleni olwaholela ekutheni umsolwa abulawe. Van der Merwe waqhubeka waveza ukuthi uJulius Mkhwanazi oyinhloko yawo amaphoyisa aseGruleni uyena wabizwa endaweni yesigameko kuba azocisha ubufakazi, nokuyilapho uMkhwanazi akayalela khona uVan der Merwe ukuba alahle isidumbu edamini. Ngenkathi edutshulwe eBrakpan wayenezingane zakhe kanye nonkosikazi wakhe. Akekho osakhalelwa amasongo kaSigonyela ngokubulawa kwakhe. Inkonzo yakhe esikhumbuzo ezokuba khona namhlanje izoqala ngehora lesi-2 manje emini. Mbukelisi sathi qhu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. In the first quarter, the Western Cape recorded 0.9% increase in murders, representing 10 more lives lost. Usashaqekile umphakathi wakamagugu eduze kwaseMbombela eMpumalanga ngemva kokutholakala kweyidumbu zabesifazane ebese ihlale isikhathi endlini.
Siphinde ke sikwamukele embukeli eindabeni zesizulu lapha ku SABC1 Mzansi for sure. Asikhubuze ke mbukeli ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube kanjalo na ku SABC Plus. Ungena nje kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Na kanjani uzoyithola ngomjalo bazo. Umkhuzi wamaphoyisa eWestern Cape uLieutenant Thembisile Phathekile wethule izibalo zobugebengu obenzeka phakathi kaNtulikazi noMandulo walonyaka neyiveze ukuthi izigameko zokubulala zenyuke ngo9.1%. Uthi lehlile izinga lobugebengu eWestern Cape kusigaba sokuqala sonyaka mali 2025-2026 phakathi kukaNtulikazi kuya kuMandulo okuqapheleke kakhulu kube ukwenyuka kodlame lokusetshenziswa kwezibhamu ezingxenyeni eziningi eCape Flats ngenyanga uNcwaba. Kushona abantu abayi176 esigamekweni zobugebengu obuhambisana nodlame. On the gang shooting because a number of reasons. One of those reasons were some gang leaders were arrested. As I mentioned, they were taken into custody for different cases and then leaving a vacuum in the areas where they were operating. And that meant that there was a intra-conflict, a conflict within the gangs over leadership. Izona ezisetshenziswe kakhulu ebugebengini bokubulala. That the licensed firearms that are for the deceased, this more than 35,000 people licenses, we suspect that are being used to buy legitimate rounds from the businesses. Ukuqolwa kwamabhizinisi, udlame lamatekisi kanye nodlame oliyamene nobulili ngezinye zezinto ezibhebhethekisa kakhulu ubugebengu. Kundleni ngesikhathi bedubulana namaphoyisa abasolwa ababili abeyamaniswa nezigameko zokuduna imoto ezithwala impahla esigamekweni esenzeke eCampton Park eGauteng. Try to stop the vehicle, or they tried to indicate the instruction that the vehicle must stop. The driver did not stop. As a result, there was a shooting which ensued. The police retaliated, and out of that, we had fatalities of two of the suspects. 2 pistols were found. Ukhomishana wamaphoyisa esifundazweni eGauteng uchaze ngokwenzakale ngaphambi kokuba basolwa bezama ukubamba imoto ethunyelwa ukuba ihambise impahla. Ubese eqwashisa labo abenza ubugebengu ngokuthi isigcino sakho yithuna. We want to say for those people who are involved in a crime, they have to watch out, because this will be the results of people who are involved in crime, or this will be the payoff for people who are involved in crime as we have beefed up our deployment for this safer festive season. Mtombeni uphinde waveza ukuthi sike senzeke isigameko esifuzele lesi kuwo lonyaka enaledi khona eGauteng. Some of you will recall that we had another interception during the course of this year in Naledi, where, if I'm not mistaken, I think there were 3 fatalities in that space, and we recovered quite a number of firearms. So I should think we are systematically working on those suspects, and I think they are also aware that we are tailing them, or we are behind them. Omunye umsolwa obekade ehamba nalabo ababili abasale enkundleni usesibhedlela njengamanje. Usashaqekile umphakathi wakaMagugu eduze kwaseMbombela eMpumalanga ngemva kokutholakala kwezidumbu zabesifazane bese ihlale isikhathi endlini. Amaphoyisa athi bezingekho impawu ezikhombisa ukuthi lo muzi uke waqakezwa. Umphakathi ngokutholakala kwezidumbu zabesifazane ababili, Eunice Mahlodi obeneminyaka engama-60 ubudala kanye noDineo Masuku obeneminyaka engama-20 ubudala abatholakale bebulewe. Izakhamuzi zikhathazeke kakhulu ngezinga lobugebengu kule ndawo. Lot of crime in Gamagugu. Many people are complaining about this crime. They're breaking in their house. Even my house, they came. Ishana lamaphoyisa sehlonze ukuthi abesifazana ababili baqinywe baze bashona. Scene, what we found, the doors were locked, and then we asked the Mbombela disaster to assist. When we opened, the house has been ransacked, and the lady was found half naked. The old lady was found half naked and laying on a
down, facing down. Then we proceeded to the bedroom when we find the 20-year-old girl being tied, hands tied with a cable tie. It is suspected that she might be have been strangled. Ekho saboshiwe. Iqembu umkhonto wesizwe lithi lingase linikele enkantolo ngemva kokukhala ngaphansi emzamweni walo wokuketula undunankulu waKwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli ngevoti lokungabethemba ubuholi bakhe. Inkulumo mpikiswano yokungabethemba ubuholi bukaNdunankulu umnumzana uThamsanqa Ntuli iqale ngokuthula amalungu eshamthetho ezwakalisa imibono yawo. Amalungu eqembu MK esekwa EFF bafune ukuba amalungu eshamthetho avote esithe kepha uSomlomo noNtembeko Boys wathi cha akuvotwe ngokuvulelekile. Lesinqumo ke sithukuthelise amalungu eqembu MK kwabe sekuqala ke izinxushunxushu. Kulimale ilungu le-MK kwamele liphuthumiswe esibhedlela. Sinazo kodwa sifuna ubulungiswa izinto azenziwe ngendlela eqondile. Azingenziwa ngoba kunomuntu ohleli lapha yana kwigallery ofuna ukuthi izinto zenzeke ngendlela ezenzakala. Sifuna ubulungiswa izinto azenziwe ngendlela eqondile. Kanye ne-ANC bathi bakhathazekile ngodlame olwenzeke eshamthetho. Benza lezinto abazenzile ngomsombuluko beyi-opposition ungabona ukuthi uma sebephethe yini into abazoyenza koba nje kwamadela. Thola ukuphawula kukaSomlomo weshamthetho ayiphumelelanga. Umengameli we-National Freedom Party umnumzana Ivan Barnes uthi maduze nje iqembu lizomemezela ukuthi iziphi izinyathelo elizosithatha ngemuva kokuthi ilungu leqembu eshamthetho unkosikazi Mbali Shinga evote waphikisana nomyalelo weqembu wokweseka lesiphakamiso sokungabethembi ubuholi bukaNdunankulu umnumzana uThamsanqa Ntuli. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Amaphoyisa asempumalanga asesungule uphenyo kulandela ukuthungeleka ngomlilo kwamabhasi enkampani Busco esikhungweni lenkampani eBarberton namhlanje kuseni. eBarberton abathembele kakhulu kulamabhasi basale Dengwane bevuka amabhasi eshe angqonqa. Le nkampani yamabhasi ithutha abagibeli abangaphezulu kwezinkulungwane eziyikhulu nsuku zonke. Abaphathi bayo bathi lokhu kuzobakhinyabeza kakhulu abagibeli babo. It is going to be very great, because right now, every depot is operating without a spare bus. Normally, you don't see our buses standing on the side of the road. You don't see our passengers stranded, because if there's a problem with the bus, we send a spare bus. Now, all the spare buses are serving Barberton and Womatsulu, that area. So, we might experience the replacement issue. Amaphoyisa ngophenyo ngokuthungeleka ngomlilo kwamabhasi. We don't have suspicions of any foul play. However, we cannot rule out any possibility as that team is working around the clock. Also, the MEC for Transport in Mpumalanga has also issued a statement. So we are hopeful at the end that we'll find all the answers that we are looking for. Amabhasi seyandise isibalo sonogada kuzona zonke izindawo lapho egcinwa khona. iBafana Bafana izolibangisa kumqhudelwano iAfcon namhlanje ezoqala ngesonto. Abalandeli batheleke esikhumulweni seIndizi OR Tambo Kempton Park ukuzovalelisa ke leli qembu. Intatheli SABC yezemidlalo uMduduzi Ndlovu ubese esikhumulweni ngeseIndizi OR Tambo International.
Nyalo silasikhumulweni setindiza nje badlali sesibabonile ngekuhlukana kwabo bathelekile basebenta lana babonakala ku Fly Emirates balungiselela ukuthi bayahamba njengoba indiza yabo itawusuka lana iye eDubai isuke eDubai bese iya khona eMorocco. Sikhulumile ke nanaye ke umceceshi weBafana Bafana lokungisho Bruce yena lobeke wathi I think everybody is very excited when you can go to AFCON and you still know that next year you can go to the World Cup. Then it's a fantastic period for the national team, for South Africa. So we are very excited too. Ngasine badlali nabehla ebhasini sitfolile lifutshana lelisite lekusixoxisane nabo sibambele labambadlwana sakhona ukuxoxa nabo kuva ukuthi singabe imimoya ithini nabo bakhulumile ke batibekela ake sibeve ukuthi bakhulume bathini bona. I'm excited I have the AFCON, so it's my first AFCON, so I'm very excited to be with the team going to the AFCON. Nothing is easy, so I want to easy more Poland, so for one, that's all. I'm excited for the tournament. I think with the support that we're getting from the whole South Africa, I think we're ready for the tournament, and yeah, we're gonna make sure we make them proud. iBafana Bafana umdlalo wayo wekuqala utawube ungemsombuluko lapho itawufunana khona eTulu neAngola. Silinzeleke lokuhle kodwa kulomdlalo lokuqala ngensimbi yesikhombisa kusihlwa ngawo umsombuluko. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC ngikuphi ngise-OR Tambo International Airport Kempton Park. Sibonge kumduduzi mbukela umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu noThini Ntshiza. Ngimbingele babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibhetsime kanje uqaphela nje mbukeli sakhona ke nje imvula elindelekile nje kakhulukazi empela sibheke nje khona kweli kaMthaniya kuyana kanjalo esifundazweni eMpumalanga kuyanjalo ke nakhona ke esifundazweni eFree State kanti futhi nakusasa ngaphinde futhi walindele nje lamathuba emvula athanje ukuba saqiniseke nje khona ke esifundazweni kwaZulu Natal kuyana kanjalo esifundazweni eMpumalanga sanake le yankungu ke ikhasa phansi khona ke nje laphana kweli kaMthaniya ingasho nje ukuthi nje limbuze ngamafoke nje izulu masibheke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape koGqeberha kanti ke isixwayiso sethu kusakusihle siphuma laphana kwa South African Weather Service sime kanje uzoqaphela nje mbukeli khona ke lokakuduma kubunobungozi obuthanje ukuthi buqiniseke nje kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke esifundazweni kwaZulu Natal kana kanjalo esifundazweni eFree State kanti ke singesixwayiso sethu ke sakusasa sime kanje saphinde nje silindele ke nje lokakuduma kubunobungozi obuthanje ukuthi buqiniseke nje kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke esifundazweni kwaZulu Natal kana kanjalo esifundazweni eGauteng kuyanjalo ke nakhona esifundazweni eFree State kanti ke amazinga okushisa aphansi kusihle kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke eKapa Lodumo ngasho nje ukuthi liyabanda ke nje namhlanje ebusuku ngawo nje 14 kanti ke likhahlelisa ngubo izulu ke nje kakhulukazi ngempela ke laphana ke Appington liyashisa ngawo nje u20 mawubheke nje khona ke eGoli ngasho nje ukuthi lipholile ke nje ngawo ke nje u14 kanti liyashisa ke khona ke eMosena namhlanje ebusuku ngo21 mawubheke nje khona ke eThekwini singawulindela nje u19 kanti ke eGqeberha singawulindela nje u15 kanti ke kusasa ngasho nje ukuthi lifudumele ke eKapa Lodumo ngawo nje u24 liyashisa ngempela ke eMkhovetsheni ke laphana ke Appington ngawo nje u36 mawubheke nje khona ke eGoli ngasho nje ukuthi lipholile ngawo nje u24 Lady Smith singawulindela nje u20 mawubheke nje khona ke laphana ke Mgungundlovu uya nje khona ke Underberg sekhona ke nje koBhulwa singawulindela nje u18 mawubheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi singawulindela nje u22 kanti ke khona ke eGqeberha singawulindela nje u24 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe. Mbukeli siyibeka lapha ke bese kuphathele zona namuhla kusasa bakhonoza kwethu neindaba ngolwimi lwesiXhosa ube nje nobusuku obuhle usale kahle.